Sanibonani la kuwantshuphakama imbingelelo sifundo. uQuality Biyela uveze indaba ukuthi yingani emncane ngomzimba kwazela komama bestofela. Sacela nje babukeli bethu ukuthi ni-like and comment ni-subscribe. Esiniphathekile-ke khona-ke namhlanje, uQuality waziwa kakhulu ngokuswenka kanye nokuzenzela amahlaya ey'nkundleni zokuxhumana. Usegadle kwazwela kubantu bestokfela. Uvezile ukuthi yingani emncane ngokomzimba. Ukuvezile ukuthi yena ngoba awazi-ke mbukeli wethu uma yesho into uthi nje yena akondliwa unyoka. Ubese kushintsha-ke kulokhu wathi yingakho ngimncane kanje ngomzimba, angondliwa ngokudla kwesitokfela. Kube sekuzwela-ke komama bestokfela ukuthi ngabe umfana ngabe akakudli yini ngempela ukudla kwesitokfela, yingakho yini emncane kangaka. Abazanga ukuthi kumele bemnike noma bengamniki ukudla kwesitokfela. Ngabe uthini owakho umbono mbukeli wethu? Siyacela nje ushiye uvo lakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga.